Isambulo 3. Ngeke sibe bade kakhulu bazalwane, bengisandlalela lesiqonde Isambulo 3 verse 21. Izwi esijwayele kakhulu bazalwane sekaninganyana kodwa uNkulunkulu lambule ngalendlela. Isambulo 3 verse 21 cela ukufunda bazalwane. Onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi. Cela uphinda bazalwane. Onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi. Njengalokho nami nganqoba ngahlala noBaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi. Njengalokho nami nganqoba ngahlala noBaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Ukhuluma lana bazalwane uJesu ezambula uJohane lana wayesendaweni sonke sesingakhona ukuthi singaba kuyona isiqhingini esasinezingeni elingaphezulu elikokushisa. Wayehleli leyo ndawo esekhishwe namehlo engasaboni uJohane, kodwa wayengumnqobi bazalwane. Mhlawumbe ngingalahlekelwa ilunga lomzimba, lokho akungenzi ukuba ngingakusebenzeli uNkulunkulu. uJohane wayenganawo amehlo, kodwa ngoba uNkulunkulu wayemsebenzisa, wayesendlulile ekuthembeni izinto zenyama. Wayekwazi ukumhlwitha uNkulunkulu angene kwelesithathu izulu abona izinto akhuluma ngazo kwisambulo, amehlo enyama engasekho. Kusho ukuthi kunezinto uma ungazenzi usese umuntu omusha, lezo zinto uyozenza noma izandla ingasekho, noma ingalo, noma imilenze, noma amehlo angasekho, ngoba uNkulunkulu beyibekile lento ukuthi uyenze. uNkulunkulu akarelayi kumehlo enyama nezandla nemilenze yakho. Uhlitha umuntu amfaka kwenkamoya uJohane ehlele esiqingini esasishisa ngendawo esabekayo, kodwa wabona izinto eziyimfihlakalo kaNkulunkulu. Uthi yena uJesu onqobayo uyakumnikeza ahlale esihlalweni sobukhosi njengoba naye anqoba. Ilapho bangifuna siyibambe khona bazalwane. uJesu kunezinto azinqoba ezamenza waqualifya ukuhlala kuphi esihlalweni sobukhosi. Uhleli nobani ngesihlalo sobukhosi? Uhleli noBaba uJehova owayemthumile ukuba azonqoba. Mawuqeda ukunqoba uyohlala noBaba esihlalweni sobukhosi. Nazi izinto abazalwana ke esilwa nazo thina singabantu abasha. Ngicela sihambeni siye lapha encwadini kaFilipi 5 verse 19. Makhona shesha athole bazalwane ngizokulekelela. Bazalwane yena uFilipi 5. Galatia 5 verse 19. Xale bazalwane. Galatia 5 siqala lapha ku verse 19. Ngala sisibambe lezi zinto bazalwane. Okwamanje ngeke siphuthume kakhulu, ngizocela ninote ngazinye phansi lezi zinto sihlale sifundisa kakhulu noapostoli uBaba uke bayifundisa kakhulu lezi zinto. Galatia 5:19. Kepha imisebenzi yenyama isobala, okungukuthi ubufele. Ngokuqala lokho bazalwane, uma sifuna ukulwa nesitha abangcwele, masifuna ukulwa nento ethumbileyo ibize ngegama, musukuyisaba, musuba namahloni yento ekubambile. Awukwazi ukuthi ngilwe nesitha engasazi uhlobo legama.
Jehova ngambulela into engilwa nayo. uNkulunkulu akwambulela ukuthi ulana kufebe. Okokuqala lokho bangcwele izinto esizokhuluma ngazo kafuphi. Uma siqhubeka nokungcola. Ukungcola okwesibili. Kube ngamanyala okwesithathu. Nokukhonza izithombe. Nokuthakatha. Nobutha. Weakness. Nokulwa. Kunabantu nje abawophuma silwe abathanda umsilo. Nomona. Nokuthukuthela. Nokubanga. Nokulwana. Nokwalana. Xole bazalwane nokwalana. Nokwahlukana. Nomhawu. Sinomona sinomhawu. Kulandele nokudakwa. Nokuxokozela. Izinto lezi ekumele sikwazi ukulwa nazo bazalwane. Haleluya. Sizokwazi ukuma la phambili sithi nginqobile ngayo uJesu. Abanye nje into ebabambile bazalwane ayikho ningi. Amehlo abo abenza babona izinto zenyama ezibafake ekulingweni. Kodwa sikwazi ukwakhipha amehlo webazalwane. Ngoba siyawadinga ukuthi sibone ngazo indlela nezinto esizozenza. Kodwa ungena kule mkhuleko wokunikela umzimba wakho kuNkulunkulu bazalwane. Awukwazi ukuthi mina nginqobile ngoJesu ehamba nami. Umzimba wakho usalawulwa nguwena. Umzimba wakho usabuswa nguwena. Usenza ngendlela ethandwa nguwena. Usenza ngendlela ekitaza inyama yakho. Noma usithi uyaqondiswa wena uyalimala. Umzimba wakho awunikeli kuJesu. Udinga ukuthi unikele umzimba wakho kuJesu. Awungasawulawuli wena umzimba wakho uzokwazi ukulwa nalezi zinto. Ngoba izona zinto eziba ukhiye ibamba abantu abasha. Impela usindisiwe uthi mamukele uJesu. Impela uyalwa nezinto ezibambile uyahlubulundela. Kodwa mongakaziqondi izinto olwa nazo ukancane ukuthi unqobe. Kumele ngikwazi ukunqoba ngoba sengiqonda lapho ngibuthakathaka khona. Kukhona nokuthakathaka. Angikwazi ukuphatha imali. Impela ngiyasebenza ngiyayibamba imali ngesandla iyashabalala. Sengaze ngisole ama-family cares nama-generational cares. Kanti mina ngibuthaka emalini. Angikwazi ukubamba imali until I realize ubuthaka bami. Ilapho ngizokwazi khona ukuba ngilwe nobuthaka bami. Ake sifike lapha eqaleni abakhulume ngakho. Ubufebe. Is beyond lokho esicabanga bazalwane ubufebe. Njengoba thina sicabanga nje ubufebe obenzeka phakathi komuntu wesilisa nowesifazane. Lana kukhulunywa nangezinto ezinengekayo esizenza phambi kaNkulunkulu. Leli gama lilodwa lithi ubufebe lisummarize izinto eziningi. Akulona nje igama eliqonde nje ubufebe phakathi komuntu wesilisa nowesifazane. Nezinto ezinengekayo phambi kamehlo kaNkulunkulu. Kunezinto uNkulunkulu anengeka ngazo esizenza imini nobusuku. Uyibone wena ubudlelwano bakho noNkulunkulu bunqamuka bungenamandla kanti izinto ozenzayo ezinenga uNkulunkulu. Abanye bamthuka bengazi uNkulunkulu bayamthuka. Izinto abazenzayo uyena uNkulunkulu ufunda imihlinzo, ufunda nemicabango nokusenhlizweni yethu. Ngisho nendlela esinyathele esihamba ngayo kuyena ilanguage ayi-interpretayo. Everything oyenzayo umuntu omusha ngabe uyacabanga, ngabe uyafunda. Abanye bayathanda ukudweba umbuli phansi. Leyo mdwebo those drawings glorify uNkulunkulu. Uthi wena uyadlala umuntu omusha uyadweba phansi. Honestly, kanti le mdwebo yenzayo does not glorify uNkulunkulu. uDavide uthi uJehova nguyena onginikeza izandla. Uthi uDavide le
imicabango yami nemidlinzo wayingidlinza ngamanyala ngobufebe ayangibenzi emanzini kodwa ngiyahlinza ngize ngiyalangazelela ngilangazela amanyala ngihlinza ngawo kodwa bese ngima ngithi angiwenza amanyala kodwa agcwele ngaphakathi kimi uJehova mayebheka ubona imidlinzo engcolile engamukelekanga kuJehova uJehova mayesondela ngakuwena alikho iphunga elimnandi elitshengisa ukuthi wena udlinza ngaye ubusuku nemini uthi uDavid hayi Jehova ngihlinza ngawe nsuku zonke ubusuku nemini ngihlinza ngicabanga ngawe Jehova umntana uthulelene hayi mama akho lutho kodwa inhliziyo yakho igayibozi imicabango nemidlinzo yakho ayikho mihle phambili kukaNkulunkulu ezinye zezinto abantu abasha umzali uyakuthuma ukuthi wenze into uyayenza uyayinyukunya uthi umzali akakuboni leyo action iyodwa ikhasi izinto eziningi phambi kaNkulunkulu wena uya rebellious wena uyadlubulundela uthanda ukulwa uthanda umsindo unoxokozela hayi sizona nazo namhlanje lezi zinto ezenza ukuthi umuntu omusha angakwazi kuma ngekholo mama umloyi athi mina nginqoba ngoJehova nginqoba ngoNkulunkulu wena usaqudula wena usaqhela umsindo nokuxokozela uzonqoba kanjani ngalo Jehova uzohlala kanjani lapha ku Isambulo 3 verse 21 onqobayo ngiyahlala naye ehleni sobukho onqobe ini onqobe inhlelo onqobe amanyala onqobe ubufebe onqobe umona wanqoba nokuthukuthela wanqoba nokuxokozela wanqoba nokulwa wanqoba nomhawu zinqotshwa kanjani lezi zinto unikele umzimba wakho unikele kuJehova umzimba wakho awunamandla ukuyilawula wena uhlulekile yebo ngengazama ngithi ngiyazenzela ngahluleka sekaningi ngithi ngiyayibambela bangcwele negrade engiyiphindayo sekaningi ngiyiphinda bengiyibambela mina ngithi ngizokwazi ukuphumelela nalento engiyenza ekhaya ngiyibeka ifoundation ayiphumeleli ngoba ngiyibambele ake unikele umzimba wakho awubangcwele be presentable kuNkulunkulu qoka ngendlela lethi glorifies uNkulunkulu qoka ngendlela ongenamashoni ngayo singaboni usunamashoni usuphithizela kodwa wena uthe umzimba wakho unikele kuJehova the very same umzimba wenza izinto ezifuna attention yezwe uzonqoba kanjani kuJehova uzonqoba kanjani noJehova ngoba yena uthe zikhona ilingo hayi asiyasina kuyandawo zikhona ilingo ake uhlome ngale ikhala mawunganikele umzimba wakho unikele kuJehova uzokwazi ukunqoba wena into engifuna ukutshengisa yona labazalwane ningakunako okuningi bazalwane akhona ongamfunela ulo lesikolo Galatia afundele lezi zinto silwa nazo Galatia 5 verse 19 Galatia 5:19 yeah ufunda nje lesifunde kuzofika kumisa kepha imisebenzi yenyama isobala engukuthi ubufebe imali mama yimi nayi imisebenzi yenyama isibani sindisiwe ibanjwe imisebenzi yenyama ubeka mama ufundi nokungcola ungajaji mama ufuna ukutshengisa izinto ezisibophileyo umuntu kodwa yena akaboni ukuthi uboshwe imisebenzi yenyama imbophile qhubeka mama namanyala nanka namanyala angibophile angikhuleka bazalwane imisebenzi yenyama inazi izinto ezenzayo phezu komuntu omusha inkinga la ikhona